Awu, ngibingelele phela ngibingelele ngani zenkosi, ngibingelele emakhaya, emakudeni, emazweni, ngibingelele izwe lonke, ngibingelele eThekwini, ngibingelele eMelo, ngibingelele Soweto, ngibingelele eNorthern Cape, ngibingelele eWestern Cape, ngibingelele kaNgwane eSwatini. Kanti-ke lona mhlophe nguJojo Mkhongozi. Ngiyenze ngikhuluma kakhulu, siza uthintele lo button, usubscribe lapho, ungayibuki nje kuphela le video lena, usubscribe nje, kuningi into ozokuthola, kuningi lo ngakuzuza inhlanhla kusemhlabeni la, sidinga inhlanhla, ayikho lenye into esiyidingayo. Ngeyi-9 ngizokhuluma nabantu baseKapa, ngeyi-9 ngiyobe ngisebenzela eCape Town. 9 November, Kapa lodumo. Ngifuna abantu Khayelitsha, ngifuna abantu Philip, ngifuna abantu kwaLanga, ngifuna abantu eGugulethu, ngifuna abantu Samora, ngifuna abantu eNkanini, eZwezwe. Babheke kakhulu kwesomabhizinisi, abantu lababhizinisisayo. Ngikhuluma mina ngabantu labazinto labayifunayo. 9 zaka November ngise-Cape Town. Ngise-Cape Town. E-Cape Town ngizengisize abantu labaningi kakhulu. If ngicabanga kahle nje ngeke ngize ngibale, kodwa nje abantu base-Cape abangikhohlwa, abantu base-Cape Town abangikhohlwa. Faka appointment emnxebeni kule number le, 083 59 69 096. Ngitholi lamafoni ethu ayasebenza na kanjani, angikunikeze isibili ku 071 940 8907. Uzothola mina buqu lapho, uhlophe uMr Topsam, mfana ke othandekayo. Aze ngithule naye ngathi abantu abangiboni kahle, aze ngithule nami ngiqhele. Ngifuna abantu laba serious eKapa. Abantu kumele baqineke manje uDecember, akudlalwa ke manje. Yabona kuDecember ziningi into lesihlangana nazo, abantu bayathwetshulwa, kuyalena, inkinga nje ziningi. Ngifuna lobo kade ehamba engasidakali, ngifuna yena ke mina ukhulume nje ukuthi mina mkhulu kade ngifuna wena uza la, hlala la enxebeni, ngizokusiza. Ngeke ngisuke la emampondweni ngihambe ngeKapa ngiyele ukudlala. Baba siphatha umuthi into nawuthiwa into loshaya ngayo, nanoma uphesheya ifike iqonde ngqo, yenze lento efunekayo. Umuthi ke lo, umuthi ke mina ngiphathayo. Ngithi Kapa lodumo nenhlanhla kakhulu, seyiziyavuma le ngilozi ukuthi angifike. Ngiyabona abantu bayakhala kusukela kuma WhatsApp, receive ama SMSs, receive ama calls, yonke lento abantu bayangidinga futhi ukuthi ngibuye eKapa namandla. Sengiyile ke mina ngilo mfana ophethe lo msebenzi wethongo. Ngithi ngeyi-9 November I'm in Cape Town. Thinta mina emnxebeni, ngizokusiza. Ungithinta ke emnxebeni only uma wazi ukuthi ufunani. Mawazi ukuthi ufunani ungithinta. Cape Town ngizosiza nina ngingaqali. Bayazi abaningi ngifikile eKapa, sasebenza, abanye baseyintweni ngalamandla lomfana lomngaka. Thandani ke mina, thanda ukuthi bafowethu hloniphane ke, ngoba manje
sesiya kuDisember into iningi, abantu baxakekile, abantu bahanjelwa abafazi, abanye emsebenzini kuyaphepha. Uzodlani lo December nawuzoloza umsebenzi? Ngikhona, ifonele ngizokusiza mina. Ngibonge kakhulu ngiphethe lo msebenzi wethongo. Ngiyeza eKapa, ngiyeza ngizosiza nini. Ningakhohlwa phela ukusubscribe, nisubscribe, ushare le video le ukuthi Cape Town banenhlanhla lelamanqamu. Ngiyetheleke impela ke manje, akukho lokungivimbayo, akukho lokuzongivimba futhi. Mina ngiyinayo ngisesikapha esigodlweni, ngiyobe ngisiza abantu, siphakamisa abantu, amandla, abantu laba nethunyela ishona phasi siyobe sikhuphula ngendlela leyisimanga. Subscribe lapho, mina ngifuna ukusiza wena. Kuningi lozokubona kule channel, ayikhule le channel ngawe ngokuthi uthembe mina, ngoba mina ngize nolwazi kuwena, ngize nokuphila ngalo msebenzi engiwazile engawuphiwa. Awuyena umsebenzi ongamane uyele esikoleni, into lengayiphiwa. Makhosi, subscribe lapho, ufuna uyibone ikhula le channel. Ngibonge kakhulu. Hlophe lona uJojo Mkhongosi uMabhengu. Ningifonele phela ku-083 59 69 096 or 71 940 8907. Inombolo zami lezo uthola mina straight ke lapho. Ngizongifonela ke sidikide udaba, sibone ukuthi mina nawe singasizanaphi. Sengibasizile ungangithathe kancane, ngiyayazi lento ngiyayenza. Makhosi, ngiyanithanda ke emakhaya.